Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuBaba wethu osezulwini egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sishumayela umbuso wezulu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli bengenakho ukuqonda, nalabo abanofakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esezambulile empilweni yakho, wakunika ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlela ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasengcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number ongakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo nathi kube ngabe lokho okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasengcweleni. Ungakhohlwa futhi nokusharisha i-link nabo bonke abantu baziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo kuzo zonke izindawo enihlanganyela kuzo, nefakazelani ezimfundisweni zenu ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba nokuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa nasuke eyishunyayezwa ngokwembhalo engcwele. Ake sigobise amakhanda sibonge Baba wethu osezulwini ukuba ukwazile ukuthi ulizwe lelizwi namhlanje, nokuthi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi alungise izinhliziyo zethu, avule amadlebe ethu ukuze silize ilizwi lakhe. Ake sigobise amakhanda. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usifindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Angenile amasela ezindaweni ekuthiwa amasonto, amathempeli la kukhonzwa khona uNkulunkulu. Bangenile abaprofethi bamanga, bagcwalisile izindawo la kuthiwa kufanele ngabe kukhonzwa khona uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Bangenile abaprofethi bamanga, zangena izinja, athi umoya ongcwele ngaphandle kukhona izinja nabathakathi. Bangenile bezodukisa, benzisa kwalabantu laba abezwa ukuthi uIsrayeli usenqobile izizwe, bathi abayisondeze nabo ukuze beyibize. Baqamba amanga bathi siyisizwe sisuka kude, siyisizwe sisuka kude, sizwile ngodumo lwenu. Mase bebanjiwe sebeyasho ukuthi besizwile ngodumo lwenu abantu baseGibiyoni. Incwadi yabahluleli sahluko 8 ikhuluma ngabo labantu baseGibiyoni.
abaqamba amanga kwasekuthi noIsrayeli wangabuza uNkulunkulu ukuthi ngempela labantu basuka kuwena yini, abambuzanga uJehova. Nathi-ke bazalwane, bangenile abaprofethi bamanga, athi umoya ongcwele xwayani abaprofethi bamanga. Thina kodwa asifuni ukubaxwaya, asifuni. Sebengenile ngaphakathi. Incwadi kaMateyu isahluko 7 verse 15, xwayani abaprofethi bamanga abeza kini bembethe okwezimvu, kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Bayizimpisi eziphangayo. Nizobaxwaya kanjani abaprofethi bamanga nihlanganyele ngegama lika-Israyeli, uJesu Kristu inkosi nomsindisi? Kepha le ncwadi yomthetho efanele sidlinze ngayo imini nobusuku aniyiphathi ngisho niya kulezi ndawo enithi niyofunda ngomthetho kaNkulunkulu, niyofunda, niyohamba endleleni. Athi Jesu, mina ngindlela neqiniso lokuphila, encwadini kaJohane. Aniyiphathi incwadi zokufunda. Makuthiwa le ncwadi yomthetho ayikasuki, ayikho nokuba khona. So nizobaxwaya kanjani abaprofethi bamanga? Nizobaxwaya kanjani abaprofethi bamanga? Nibe nifanela nje, niphangiwe. Isho ngalo incwadi kaIsaya ithi niphangiwe. Akekho obuzayo ukuthi wenzani. Niphangiwe nina. Niphanga ukuphila okuphakathi. Amasela uSathane usefikile nezisebenzi zakhe eziza nenkohliso. Niphangiwe ukuphila okuphakathi. Ngoba lokhu umoya ongcwele akushoyo ukuthi wenzeni, anikwenzi. Nijombela lezi zinto engashiwo ukuthi zenzeni, nizokwenza zona. Nijatshuliswa izona. Niphangiwe. Akekho ngisho okuzayo ukuthi wenzani. Usho njalo umoya ongcwele encwadini kaIsaya. Abantu bafana nabantu abaphangiwe. Akekho nokuzayo ukuthi wenzani. Niphangwe ukuphila okuphakathi. Enibuhlungu kakhulu lento eyenzakalayo. Nibhizi ukuthi nihlanganele egameni likaJesu Kristu inkosi nomsindisi, owafela izono zethu, owalenga emthini. Kepha lokhu Jesu akusakusho, anifuni ukwenza. Nisahlulwa imfundiso kaJesu entabeni. Nihlulwa imfundiso kaJesu entabeni, lapha niqale khona-ke. Masithi sifuna umuzi uJesu ukuthi uthini. Ake simuzo yena-ke eyikhulumela yena ukuthi uJesu uthini. Isahluko 3. Babusisiwe. Incwadi ngokukaMateyu isahluko 5 ivesi 3. Elithi ivesi lokuqala mangizoqala phezulu, kwathi ebona isifuku enyukela entabeni, esehlezi phansi, abafundi bakhe beza kuye. Wesebhula umlomo wakhe wabafundisa wathi, babusisiwe abampofu emoyeni, ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Babusisiwe abampofu emoyeni, ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Umpofu emoyeni
ngokuba ungafuni ukuthi ukhohlise umuntu, ungagcini ngokulalela nje imfundiso endaweni ekuthiwa isesontweni noma ethempelini la kukhonzwa khona uNkulunkulu, kepha ufuna ukuyihlolela wena. Iba neBhayibheli, yebo kuba nezincwadi zemhlabelelo, lahla lento ekuthiwa ikhathekizimi, thatha iBhayibheli, lahla izihlabelelo zakaShebe, thatha iBhayibheli ulivule, thatha iBhayibheli lakho ulivule, ubone ukuthi uNkulunkulu ushilo yini. Lokho siyakwenza wena before uqale ugijime namaphasika ongawazi ukuthi iphasika ilona yini lelo hlezi kulona, ngoba siyalazi iphasika thina, siyawazi umyalelo uJesu awushiye, siyalazi ukuthi nephasika ehlane lalenziwa kanjani, ngoba asihambi ngemfundiso zabantu edusayo bekhohlisa izingilosi, bekhohlisa amadimoni, ngoba uSathane phela wayeyingilosi ezulwini before azaba uDrago nje. uLucifer wayeyingilosi ezulwini, uLucifer. Waphenduka uDrago nomhleli, ukhohlisileke abaprofethi abaningi nabafundisi abaningi, izinceku zikaSathane. Akumangalisi isho njalo ibhale engcwele, ngoba ukusebenzi kwabo, ukuphetha kwabo kuyakuba njengomsebenzi yabo. Balandela uSathane ngoba ubadukisile, uzama ukudukisa nani-ke njengamanje ngokulandela zonke lezi mfundiso ezidukisayo. Babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Umpofu yini wena emoyeni? Ngabe uyamfuna ngempela yini uNkulunkulu? Ngabe unaso isikhathi naye noma ujaduliswa uniform le yasesontweni nalemhlangano igcwela kuyona engenakho ukuphila okuphakathi? Hayi isonto lami mina, hayi ngikunhlangano ethile. Ngabe lezo zinto uJesu sifundisile ukuthi asoyigcina. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuza. Ngabe umlandele yini umoya ongcwele? Ngabe uyakhala yini uNkulunkulu ngomkhuleko ukuthi inkosi ngikhombise indlela eyiyona? Wena Jesu uthi asingene ngesango elincane, ngikhombise Nkosi leli sango elincane ekumele ngene ngalo. Wena uthi uyindlela neqiniso, ngikhombise Baba le ndlela neqiniso kuze ngihambe ngayo. Ngoba indlela akuyona lomhlangano kubona okhohlise ngayo, akuyona futhi nale uniform yaleli sonto lakho uhamba utshela uqhosha ngayo, akuyona le gama lale mpahla lakho uhamba uyishaya isifuba ngayo, akuyona indlela encane leyo. Verse 5, babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Abamnene abathobekile nenhliziyo, abamfunayo uNkulunkulu. Ngoba kubalekile ukuthi simfune esanda ukutholakala. Bungakabundi lomtshani, lingakadiliki leli dokodo, simfune. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. Umoya ongcwele kuphela okwazi ukuhlanza inhliziyo yomuntu. uJesu kuphela okwazi ukuhlanza inhliziyo yomuntu. Ingakho noDavid uyayikhalela kwincwadi yamaHubo, ekhala ngayo inhliziyo, ecela enkosini ukuthi ayinike inhliziyo ehlanzekileyo, ngokuba inhliziyo ehlanzekile iyona le edingekayo.
Uyasikhalela ngoba inhliziyo ehlanzekileyo siyayidinga singabazalwane. Siyayidinga inhliziyo ehlanzekileyo enza intando kaNkulunkulu. Hayi inhliziyo engcolile engayenzi intando kaNkulunkulu. Sifuna inhliziyo ehlanzekileyo. Incwadi yamaHubo isahubo 51 verse 10. uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo, uvuse umoya oqinisileyo phakathi kwami. Mina ngindlela yeqiniso lokuphila. Umoya weqiniso uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Umduduzi owahlulela izwe ngokulunga nangeqiniso. Xwayani amanga, xwayani abaprofethi bamanga asebengenile kulezi ndawo elithi nikhonza uNkulunkulu kuzo. Alaleleni bazalwane, ngiyancenga. Xwayani abaprofethi bamanga. Ngiyancenga zithando zokumkhonza uNkulunkulu. Lahlani amanga noqili nokuzenzisa. Lahlani amanga noqili nokuzenzisa. Lama inform imphizi ngikholosha ngawo. Nalamabandla amagama amabandla ngikholosha ngawo. uNkulunkulu akahlali emathempelini enziwe ngezandla. Nikhuleka kwengakwaziyo nina. Usho njalo uJesu encwadini kaJohane isahubo sesine. Uthi nikhuleka kwengakwaziyo nina. Verse 21. uJesu wathi kuye, sifazane kholwa yini, isikhathi siyeza lapho ningasayi kukhuleka kuBaba nakule ntaba naseJerusalem. Nina nikhuleka kwelingakwaziyo. Namarosala emphizi nikhuleka ngawo, nithi nikhuleka uNkulunkulu. Nikhuleka kwelingakwaziyo. Lo moya enithi umoya ongcwele wehlele kushebe, nikhuleka kwelingakwaziyo. Lawo ZCC enikhuleka kuwona, nikhuleka amagameni abantu olukhanyana, nikhuleka kwelingakwaziyo. Thina sikhuleka kwesikwaziyo. Ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Kodwa isikhathi siyeza, sesikhona namanje, lapho abakhulekayo, abaqinisileyo bekukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso. Ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Mukhuleka uNkulunkulu, ukhuleka ngomoya nangeqiniso. Hayi lezi inkondlo enabhalelwa zona zigcwele kuyihlabelelo, zigcwele kumakhathekizimi, zigcwele kuzo zonke izimfundiso zikaSathane edusayo. Anikhuleki kuNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Lemkhuleka emphizi nihumusha nisho njengeinkondlo ayisuki eqinisweni. Inhliziyo zenu azikhali kuNkulunkulu. Ake niphaphameni bazalwane. Phaphamani. Ake niphaphame. Uyibuze ukuthi le ndlela ohamba ngayo ngabe iyona yini indlela le uNkulunkulu afuna ukuthi sihambe ngayo. Ake abantu basindiswe ngomoya nangeqiniso bafundisi bamanga. Ake abantu besindiswe. Nizonda ngisho leli gama ithi uyinsindiso, ningalazi ukuthi lithini. Niyalizonda ngenxa kaSathane ovala amehlo.
ephuphuthekisa abantu ukuthi beze kuNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayombona uNkulunkulu. Dala kini inhliziyo ehlanzekileyo. Musuke waba nawo umoya ongcwele, wamhlubuka umoya ongcwele. Uyakhala ngoba uyamazi. Ingakho uDavid ekhala. Uyakhala uDavid. Uthi uNkulunkulu akavusi. Uvusa umoya oqinisileyo phakathi kwami. Umoya ongcwele uqinisile, uyiqiniso. Uqinisile umoya ongcwele. Uyisiqinisekiso futhi salabo abakholwa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Umoya ongcwele, umoya weqiniso. Nakho uyafakaza incwadi kaJohane isahluko 16 verse 8. Lapho esefikile yena uyakuqondisa izwe ngesono nangokulunga nangokwahlulela ngesono ngokuba bengakholwa yimi. Bengakholwa yimi. Uma ungakholwa imibhalo le engcwele, imibhalo engcwele le, yeka njengokuba isiyabizwa ngokuthi iBhayibheli. Imibhalo engcwele mawungakholwa imibhalo engcwele, ungakholwa uJesu wabaphenduka izwi elaphenduka inyama, izwi likaNkulunkulu ilona leli. Ngesono ngokuba bengakholwa yimi, ngokulunga ngokuba ngiya kuBaba ningabe nisangibona. uJesu uhlezi esikaleni sakhe sokunene sikaNkulunkulu. Isona sodwa isihlalo esezulwini leso. Ngokwahlulela ngokuba umbusi walelizwe wahlulele. Qediwe ngoSathane, ubhizi emkhohlisa uthumela abafundi bakhe ukuba bazomlutha ngazo zonke izinkohliso zamanga. Kepha yena usekhulile uSathane. Phelile ngaye. Ngokwahlulela ngokuba umbusi walelizwe wahlulele. Ngisenokuningi okunitshela kodwa ningekuthwale manje. Kepha xa esefikile yena umoya weqiniso. Uyakhala uDavide ngomoya weqiniso. Ukhala ngomoya weqiniso. Nami Nkosi Jesu vusa umoya weqiniso. Vusa umoya weqiniso ngaphakathi kimi. Vusa umoya wakho weqiniso phakathi kwami. Ungangilahli ebusweni bakho. Ungangemuki umoya wakho ongcwele. Umoya ongcwele asihlale endaweni engcolile. Nkosi Jesu ungangemuki umoya wakho ongcwele. Vusa umoya wakho weqiniso othokozekileyo ngaphakathi kimi. Ngingathi ngisindisiwe ngomlomo. Kepha wena Nkosi Jesu umzimba wami ungalona ithekeli lakho. Usindisiwe mfowethu dadewethu. uJesu Kristu inkosi nomsindisi mawutshela abantu. Kepha usahlezi ezimfundisweni zamanga. Uyazi ngendlela iPhasika lingakudida umqondo ngayo. Mama sekuthiwa uyambulela ukuthi yini iPhasika. uJesu wafa nini? Njengofakazi ukuthi njengey'nsuku zikaNoah, njengey'nsuku zikaJona. uJona wayese esiswini senhlanzi izinsuku ezintathu. Nendodana yomuntu kuyoba njalo kuyona.
ngabe insuku ey'ntathu lesihlanu ebusuku ngesonto ekuseni sevukile. Ake siye kamanga lokho esingaqondi asikuyekeni, sikhuleke uNkulunkulu angibule size sifinyelele ekulazini iqiniso elipheleleyo. Kubalulekile ukuthi sifinyelele eqinisweni elipheleleyo. Incwadi ngoMateyu isahluko sesihlanu ngiqhubeke kuvesi 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Kunomuntu ofika kuwena njalo uzohleka kutshele ngabantu abazondayo, abantu angazwani nabo. Ahlebe kuwena ngabantu othi ukhonza nabo nina enkonzweni, alokhe bathi uhleba amanye omama namadoda ahlebayo. Awubakhuzi, awulamuli lo moya, awukhuzi. Udala ukuthula. Uze umuntu ethi angimzonda laba, ngimthandi, angimfuni la ehambe khona. Awukhuzi lo moya. Ngezwi likaNkulunkulu uthi hayi mzalwane ungayisho lo nto yakholwa. uJesu ukuthethelela nawe. Funda ukuthethelela. Uzubhizi ungcolisa amadlebe akho. Ulalela into upoison wezinyoka uphuma ngaphansi kolimi lomuntu othi umzalwane wakho umkhuzi. Kepha izwi lithi babusisiwe abalamulayo ngokuba bayokuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Omakhelwane bakho abazwani, abangenelani, wena uthi umntwana kaNkulunkulu. Awukwazi ukulamula ukhuleke enkosini ukuthi inkosi ziveze inkosi uJesu. Ngicela kube wena ukuthi mangingena kulo makhelwane ngikhuluma naye, ngiphinde ngiyokhuluma naloya, kube wena obahlanganisayo, bangahlanganiswa yimina, ngoba wena uNkulunkulu okulamula. Abazwana abantu bobabili bangena kwakho, kepha bangenelani. Wena ukwazi ukukhulekela umoya ukuthi ubahlanganise labantu. Ngoba mabezohleba bahlebana, bahleba kuwena. Wena uyasoleka. Kunokuthi ubakhulelele, wena uthatha lezi indaba eshoyilo uyayithula ngala. Uyasoleka uNkulunkulu. Sisahlulwe yilokhu nje. Imfundiso kaJesu esentabeni iyasifuna. Sizobhizi sifuna ukugijima nezambulo ezinkulu. Nelethi iphasika lihlatshiwe. Siye ephasikeni. Nigcwale izikhwama izithi igqishe, zithi imfi. Ekhaya ufuna ukuthobela indoda yakho. Elithi zibafazi thobelana amadoda enu. Nifuna ukwenza lokho. Nifuna ukuthobela amadoda enu emakhaya. Nibhizi futhi inyevu nigijimela amaphasika. Hayi sephasikeni. Ushiye ekhaya baba awumhloniphi. Awumazi ukuthi uyini indoda yakho. Kubuya lo Jesu lo. Uyangena iphasika leli. uJesu wafela izono zethu. Uzoyeka nini ufele? Ngendlela ufele ebugcwele ngayo, sengilala ngisho namantombazane, lawo nithi ngikhonza nawo odadewenu. Ethi incwadi engcwele nithi ukwahlulela fanele iqale endlini kaNkulunkulu uqala. Angifuni ukuyizwa-ke leyo. Sithi masihlangene kuyimlindelo ithi siqala intonga yeqiniso eyahlulela ngokulunga nangeqiniso. Benyanya abantu abathi babazalwane bathi bayajaja. Anazi ukuthi ifele neziphingi. Nawo uthi khonza uNkulunkulu onesabatho, uthi uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Kepha usuwakwazi ukukhothama emsamo. Awazini.
sobala ukuthi awazi ngoba ukuba ubuwazi ubuzolazi leli verse ubuzolazi lelizwi elithi encwadini yokuqala kwaseKorinte chapter 6 verse 9 kepha anazi ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na ningadukiswa nazifebe nabakhonza isithombe. Umuntu olale ngashadile uyisifebe ngoba indoda iyasheka uyise nonina inamathele kumkayo hayi omkayo. Awuzukuba isiphindi esipashe ngothayi nangomkhololo nangeuniform nangegama lokuthi usenhlanganweni ethile yebandla, kepha uyisiphindi ulala nabafazi babantu. Wena muntu omusha oshadile uyisifebe ulalwa abafana basekwayeni, ulalwa obrother laba basesontweni. Nawe brother isifebe uzofeba no sister la awukholwa ngoba uyenkonzweni ungaliphethe iBhayibheli. Yebo uzofutha inyevu elethu uphasika lihlatshiwe elinguKristu. Uthini umoya engcwele? Yebo lihlatshiwe lelethu iphasika. Kepha uthini? Ngisakutshela nje ngisazokutshela ukuthi lelethu iphasika ngithi uthi umoya engcwele awazi ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Musa ukudukiswa uSathane nenkanuko le ayihlasela Musa kuyona. Nazifebe nabakhonza isithombe lephambane imgcwele nikhonzayo nihambe niyiguqela nale ithombe eyibunjiwe zale ntombazane elithi uMariya. Lezi ithixo egcwele endlini zendoda egqoka isigqoko nomgeqo ethi ushembe no akanyane nomangconde la ithombe egcwele endlini zenu nikhonza omangconde. Nihamba niyothatha amanzi komagejageja sebephenduka iy'thixo zenu. Ningadukiswa, musani ukudukiswa. Bangamdukisi labantu izinceku zikaSathane. Ningadukiswa naziphindi nazihlobongi nabesilisa abalalanayo. Leli sonto leyitabane olihambayo elithi lihamba ngomusa uJesu sifele sonke lithi nabesilisa abalalanayo abayikudla ifa lombuso kaNkulunkulu. Akusho mina ngifakaza ngencwadi engcwele lokho kushoyo umoya engcwele ngithi amen. Nabesilisa abalalanayo namasela. Uyakholwa uyisela uzuvathe kepha uyatshotha. Uyisela emsebenzini mangena wena khaba ngawe. Uyisela emphakathini usuyiqedile imfuyo yabantu. Uyisela esikoleni utshontshanisha amapeni. Nabahahayo yebo uhaha yebo ukufisa izinto zabantu lokho kuthiwa touch and claim it. Uhamba uthinta iy'moto zabantu uthi nami nginayo ngegama likaJesu. Yebo uhaha nazidakwa lamasonto enohambayo ibhizi nithi nodla iphasika kwamanje kepha ubuyekile utshwala awusilahlile isono. uJesu ufile wafa uJesu
izono zethu, kepha wena usilahile isono. Kepha uyajabula uJesu ufela izono zethu, kepha usilahile isono. Awukamke kudawu utshwala. Ukubheka ithule oyifaka ngaphansi kolimi nasemakhaleni nasesithweni sangasese awuyekile. Lahla isono. Sishiye isono. Nazidaba, nazithuki. Awuthuki nomuntu phansi. Uthuka ngisho ingane kwakho. Kepha uyakholwa umama ombathayo. Ufaka isabathu. Lesi sikamoya asikho. Kulesi sebandla lakho hayi igcwele kusona. Nabaphangi abayikulinda ifo lombuso kaNkulunkulu. Abaphangi labafundisi benu abeza bembethe izingubo zemvu kanti bayizimpisi ezihahayo. Abanindaba imphefumulo yenu. Abanifuni ukumtshela iqiniso. Ingakho ubhizi nirawundi ithipho. Nithi umfanekiso kaJesu. uNkulunkulu ngumoya. Labo bakhuleka kuye, bakhuleka ngomoya nangeqiniso. Wena ubhizi oyishaya isifuba. Ukhuluma ukuthi nelethu iphasika lihlatshiwe. Hayi lethu iphasika lahlatshwa eKalvari. Lahlatshwa lethu iphasika elinguKristu Jesu. Ngoba sinakho ukuqonda ukuthi lethu iphasika lihlatshiwe. Akuhle ngempela ukuzibonga kwenu. Incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko sesi-5 verse 6. Akukuhle ukuzibonga kwenu. Akukuhle ngempela ukuzibonga kwenu. Njengoba niqoqana nje nibafundisi nize nikhethane nisuke endaweni ezihlukile. Nigcwalisa abantu egameni leNkosi kanti niyosiphakamisa nina. Akukuhle ukuzibonga kwenu. Anazi yini ukuthi imvubela encane ibilisa inhlama yonke na? Khiphani imvubela endala ukuze nibe inhlama entsha. Ikhipheni imvubela endala eyisifundiso saseRoma. Imfundiso zamadimoni ezigusayo. Ikhipheni lemvubela endala. Nibe inhlama entsha. Njengalokhu ningabangena mvubelo. Ngokuba nelethu iphasika lihlatshiwe elinguKristu. Njalo ke masigubhe umkhosi kungabi ngemvubela endala. Kungabi ngemvubela yokushinga neyokubi, kodwa kube ngeyesinkwa esingenamvubelo, sobuqotho neseqiniso. Ubuqotho neqiniso izwi laNkulunkulu lingahlekiwe. Aliwona amazwi ayisikhombisa lawo niwafunda ngokungaqondi. Kepha still usahleba, still uyafeba, still uyathakatha, still uyazonda uxolele. Lahlani imvubelo endala. Njalo ke masigubhe umkhosi kungabi ngemvubelo endala. Kungabi ngemvubela yokushinga neyokubi, kodwa kube ngeyesinkwa esingenamvubelo, sobuqotho neseqiniso.
Aningakabulahli bonke lo. Aningakafuni ukuba isinkwa esingenamvubelo. Sobuqotho neqiniso. Nina bafazi babhizi banele banifundisa ngokungcwele. Kepha izwi lithi alimvumelo wesifazane ukuba buse phezu komuntu wesilisa. Lithi uKristu uyinhloko yebandla. Indoda iyinhloko yowesifazane. Oh Nkosi. Abafundisi besifazane, nabapostoli besifazane, no lady bishop. Sisize Nkosi uJesu. Sisize Nkosi uJesu. Wena uthi asixwaye abaprofeti bamanga asebengenile endlini yakho. Bayogcina ukungena la emhlabeni. Kwindlu kamoya ngeke bangene kuyona. Ngoba uNkulunkulu umoya. Laba abakhuleka kuye bakhuleka ngomoya nangeqiniso. Ake siphenduke. Ake siphenduke. Selokwagcina ufafazwe ngamanzi umntwana. Nalapho unikela ukuyifundisa izidusayo zamadimoni. Manje usungena emhlanganweni othile. Awukakaphenduki. Izwi akakayihlabi inhliziyo yakho uphenduke. Njalo mawushunyayezwa ngokuphenduka nangokusindiswa uSathane uvakala amadlebe. Fakazela uIsaya athi sine indlebe kodwa sizwe. Ukubaseka kubo ukukhuluma ngumprofeti athi sinezindlebe kodwa lezi ndlebe asifuni ukuthi izwi kaNkulunkulu, asifuni ukwenza intando kaNkulunkulu. Uthi umoya ongcwele onezindlebe makezwe, onezindlebe makezwe lokhu umoya akushoyo emabandleni kaKristu. Khiphani mhlawumbe endala bazalwane. Incwadi kaPetru yokuqala sahluko sesibili. Ngakho lahlani ububi bonke nobuqili bonke nokuzenzisa. Njalo kulonyaka nangesikhathi sonyaka wenza into eyodwa njalo. Awushintshi. Namanje usafela. Namanje usaqamba amanga. Namanje uyazenzisa. Ububi tholakala kuwena. Mase kufika lesikhathi uJesu wasifela. Ushilo ukuthi asihlale esonweni. Manje sesazi ukuthi uJesu wasifela. Ushilo ukuthi asihlaleke esonweni. Ngakho lahlani ububi bonke nobuqili bonke nokuzenzisa bonke. Abanye nje kuyiphasika nje bethi iphasika kube kungalona njengoba nibungaza ke. Bahlabile abantu. Bahlabele lemoya abayikhonzayo. Banamadila amakhulu bahlabile. Bakhuleka emsama baguqile bahlabile. Wamanga njalo nobuqili bonke lokho. Abanye bathi benza nje behlangene benza lemvuselelo abazenzayo. Bachitha igazi kule moya abanikela imphefumulo yenu kuyona. Konke kucashiswe ngegama likaJesu. Ngoba noSathane mayeza kubantu akezi ngegama lakhe. Ethi incwadi yesibili kwabaseKorinte sahluko 11. Ngokuba abanjalo bangabaprofeti bamanga, izisebenzi ezikhohlisayo beziguqula abapostoli bakaKristu. Angibala kube memeza igama likaJesu. Wena uvalile ukubathi igama likaJesu
nalethi beyinkulu lokuthiwa waka Jesu udle uJesu yena ekhulu uJesu aniphendukile anipaphathisiwe egameni likaJesu umoya ngcwele akekho nokuba khona kulo mhlangano kepha busy waka Jesu yena ekhulu uJesu ngoba umphefumulo wenu umoya ngcwele akekho uJesu akekho kuleli thempeli lomzimba wakho awukakanikeli umzimba wakho ube umhlatshelo ophilileyo noyiphunga elimnandi awukakayinikeli wena kuJesu Kristu oyinkosi nomsindisi kepha lokwazi kaJesu yini uJesu ayivile engakawuzuzo wakho umphefumulo nokuzenzisa nomahawu nokuhleka konke njengezingane esandukuzalwa langazelelana ubisi olungokomoya olungenakubonakala ukuze nikhule ngalo kubalekile ukuthi sikhule ngezwi likaNkulunkulu sikhule umoya ongcwele esikhulise ekumazini uKristu Jesu ngokupheleleyo so wena usanda ukusindiswa khula njengengane ukhule ngobisi lokomoya njengoba izwi lithi kumele silambe babusisiwe abampofu emoyeni babusisiwe abalambe incwadi kaMateyu 5:6 babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba ayekusuthiswa uverse 5 babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ngowabo babusisiwe abakhalayo ngokuba bayoduduzwa khala enkosini ukuba ibondle ngesinkwa sokumoya esikuJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esiyizwi likaNkulunkulu njengezingane esandukuzalwa langazelelana ubisi olungokomoya olungenabonakala ukuze nikhule ngalo kube ngokusindiswa sikhula ngezwi ubisi lokomoya ukuze sindiswe sikhula ngalo kube ngokusindiswa kwethu haleluya Jesu Kristu inkosi nomsindisi uma selinambithisile nezwa ukuthi inkosi imnene uyabona ukuthi uDavid ukhaliswa yini mayona ethi inkosi haleluya uNkulunkulu udala kimi inhliziyo ehlanzekileyo mayekhala ethi vusa umoya oqinisileyo phakathi kwami ungangilahli ebusweni bakho ungangemuki umoya wakho ongcwele buyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yakho ungiphase ngomoya ovumayo uma selinambithisile nezwa ukuthi inkosi imnene umoya ngcwele wamgcina usanda kwamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi awukazi futhi wamamukela abanye wagcina ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi awuhlalanga awulindanga uzugcwalise ngamandla kaMoya Ongcwele awukakamubiki uMoya Ongcwele akakugcwalisi yebo awumfuni ngomoya nangeqiniso incwadi ibaqinisela njalo esifundisweni sabapostoli hayi emfundisweni kamfundisi wakho lokutshela mama ukutshela imfundiso ezingekho embhalweni engcwele mungasimbuza ukuthi kuphi ngikhombise ezweni lento okuyishumayela ebhize eshumayela ukuphumelela
beshumayela ama-motivation abamele ukuthuliswa, bamele ukuthuliswa labantu benza bangakuqondi. Sondelani kuyo iyitshe eliphilileyo. Incwadi yokuqala kwaPetro sahluko sesibili verse 4. Sondelani kuyo, sondelani enkosini uJesu Kristu. Yebo usuqondile-ke ukuthi uJesu wasifela esiphambanweni, wafela izono zethu. Sondela phela kuyo inkosi, iyitshe eliphilileyo elanqatshwa ngabantu, kepha kuNkulunkulu likhethekile, liyigugu, nakhiwe njengamatshe aphilileyo, nibe yindlu yokomoya, ubupristi obungcwele, ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamukelekayo kuNkulunkulu ngaye uJesu Kristu. Asondele enkosini, sinikele le mihlatshelo yokomoya, hayi le ensayenza. Nihlabe izilwane, nenze imikhosi, ngoba iveyili izolo kwi-English service bengikhuluma ngayo le veli esavalile namanje. Othi umfundi iTestament elidala kusanale veyili evale ingqondo zabantu. Mhlatshelo wethu okomoya nawo ofakazelwa incwadi yamaRoma isahluko 12. Verse 1. Ngakho ngiyanicela bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Ningalingisi lelizwe, kodwa niguqule isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, okuhle, nokuthandekayo nokupheleleyo. Ake sike singalingisi lelizwe. Ningalingisi izimfundiso zikaSathane idukisayo, kepha iliguqule ingqondo yakho. Ake unikele umzimba wakho ukuthi ngizomkhonza uNkulunkulu ngeqiniso. Ake sakhiwe kuleli itshe linguKristu Jesu, senze lokhu uNkulunkulu akushoyo ezweni lakhe, hayi lokhu angakushongo. Asefundiwe ngamazwi ayisikhombisa, uke waphenduka yini? Ungenile emanzini, ungamkela uJesu njengenkosi nomsindisi, noma ubuyoza amazwi nje ayisikhombisa asho uJesu egcineni, amazwi okugcina asho uJesu esezonqayileza. Athini kuwena? Ngoba uJesu konke asitshelile ukuthi asikwenze ubhaliwe ezweni. Lokhu kushumayela ukuphenduka kube ukuthethelelwa kwezono. Ikona lokhu uJesu asishiye nakho ukuthi asikwenze. Hayi lezi mfundiso esabambelele kuzona. Hayi uJesu wafela izono zethu. Hayi xwayani abafundisi bamanga nemjivazo yabayigqokayo emide neziphambane ezide abayigqokayo bezenza abantu abathobekile kanti bayisebenzi kaSathane. Akumangalisi nezisebenzi zakhe kuyokuba njengokwemisebenzi yakhe. Incwadi yesibili kwabaseKorinti sahluko 11 verse 14. Akumangalisi ngokuba uSathane uqobo
ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingilosi yokukhanya. Ngakho akuyinto enkulu uma nezikhonzi zakhe ziziguqula izikhonzi zokulunga, ezikuphela kwazo kuyakuba njengokuyimisebenzi yaso. Ayimangalisile yonke lento abaninzisa yona. Bethi ayikhombisa uthando lukaNkulunkulu, nokubekezela kukaNkulunkulu, nokulunga kukaNkulunkulu, nokuxolela kukaNkulunkulu. Yebo, uNkulunkulu wasixolela ngoJesu Kristu. Athela yonke intukuthelo yakhe, ulaka lukaNkulunkulu walithela kulo mzimba. Ngabe kusho ukuthi wena-ke hlala-ke esonweni, ungafuni ukwenza lokhu uMoya oNgcwele akushoyo. Athi ngiqinisile ngaphandle kokuba umuntu azalwe ngamanzi nangomoya, angeke awubone umbuso kaNkulunkulu. Incwadi kaJohane isahluko sesithathu. uNikodemu waya kuJesu ebusuku, nize niqambe ngisho amaculo wanyonyoka uNikodima, nishawa umasikandi. Kepha nikwenzi lokho uNikodima uJesu amtshela khona. Niyazi ukuthi wanyonyoka ebusuku, nize nisine nijabule. Uthi uJesu ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Kumile lokho. Uma ungazalwa kabusha. uNikodima wayengazi ukuthi umuntu uzalwa kabusha kanjani. Uyayibuza inkosi, nawe ungazi. Isahluko sesine. uNikodima wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? So umuntu uzalwa esemdala, awusukele ingane ifafaze, ingane ezalwa izolo ingazi lutho ngesono, uyifafaze ngamanzi ukuthi isizelwe kabusha. Kahle ngo libizwi elisho lokho, sikhombise nalo izwi kaNkulunkulu, ake ufakazise ngembhalo. Sazi ukuthi ingane ziyanikelwa enkosini. Umuntu osenokuqonda uhlatshwa yizwi aphenduke. Umuntu engazalwa kanjani esemdala na? Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe. Uyabuza phela, ngingangena nesiswini sikamase ngingakho. Waphendula uJesu wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angeke ngene embusweni kaNkulunkulu. Lokho kuzelwe inyama kuyinyama, nalokho kuzelwe ngumoya kungumoya. Ungamangali ngokuba ngithi kuwe, nimele ukuzalwa ngokusha. Simele ukuzalwa kabusha ngamanzi nangomoya. Umuntu mayiphuma esiswini uphuma ephelele ewumntwana, nomuntu mayingena emanzini ebhabhadiswa ungena ephelele. Akuthathwa isiphongo sengane usithontise ngamanzi uthi ngegama likayise nelendodana nelikaMoya oNgcwele ngikunika igama elisha. Awusasiyeli isipho sihle, senginike elinye igama usu aphiwe, isipho sihle aphiwe. Ayikho leyo nto. Umuntu mayiphuma esiswini uphume ephelele. Umuntu mayibhabhadiswa ungena wonke emanzini, abhabhadiswe ngamanzi nangomoya. Mungabhabhadiswanga ngomoya uyaqhubeka emfundisweni yabapostoli uze ubhabhadiswe nangomoya. Abantu babashunyayezwa beza intumayelo ephilile kwincwadi yezenzo isahluko sesibili verse 87. Sebekuzwa bahlabelela enhlizweni bathi kuPetru nabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? Nawe uNkulunkulu mayiphile indlela zokuzwa, uyazibuza ngoba wagcina umfafaze ngamanzi kuleyo nkonzo okhonza kuyona, noma le nkonzo esakhohlisile namanje.
Abanye bafaka ngisho kathathu bebhekisole belokhu bebhabhadisa egameni likaShembe. Akulona igama lelo. Na imbhalo engcwele ithi sebekuzwa bahlale enhlizweni. Nawe izwi kaNkulunkulu malithinta inhliziyo yakho selivula amehlo uyaqonda ukuthi uyazibuza ngaphakathi kumele ngenze njani. Naba abantu abayibuza ukuthi izwi selihlabile inhliziyo zabo. Sebembuza uPetro. Bathi kuPetro nabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenza njani na? uPetro wayesethi, phendukani. Nami ngithi phendukani. Phendukani. Iloyo naloyo abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Phendukani nibhabhathizwe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi, wabayala wathi, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Isizukulwane esiphambeneyo lesi esiphila kuso. uJesu uyafakaza nakwincwadi kaMateyu isahluko 11 uthi siphila kwisizukulwane esiphambeneyo. Isizukulwana lesi esiphambeneyo esingafuni ukwenza intando kaNkulunkulu ngokwezwi lakhe iBhayibheli, sifuna ukuzenzela izinto zazo ngokubatha kwezindebe zazo. Phendukani. Phendukani nibhabhathizwe egameni likaJesu Kristu. Nilindele isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Phuma ezimfundisweni zabaprofethi bamanga ezidukisayo, izinceku zikaSathane. Phuma kuzona. Verse 42. Baqiniseka njalo. Sebebhabhathisiwe. Baqiniseka njalo. Ababuyelanga lapha ebebekhohliswa khona. Ngoba izwi basebelizwile. Baqiniseka njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlepheni isinkwa nasemkhulekweni. Izona zinto lezi ekumele siqiniswe ngaso sonke isikhathi. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Baba wethu osezulwini, yise wenkosi yethu uJesu Kristu, wena ungukuqala kwakho konke, ungumqali nomphelelisi. Wena owayekhona nokukhona nozayo. Siyakubonga uNkulunkulu kuba wena uzifakazela Nkosi uJesu. Awudingi ukuthi umuntu afakaze ngawe. Akhe Nkosi izwi lakho elingakusho. Ngokuba uthi onezela kulelizwi, nawe uyonezela izintupheko. Nalo yosusayo kulelizwi, uyakususa isabelo sakhe encwadini yokuphila. Nasezweni lakho uNkulunkulu, ithemba esinalo sibheke kulo, izulu elisha. Siyacela uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu, uvula amadlebe abantu bakho. Bangayengwa izinganekwane nezinkohliso ezidukisayo ezisuka eRome. Mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu. Awuthokozi uNkulunkulu ngokuhlanjalaza okungako okwenzakayo emhlabeni, okuyisinengiso phambi kwesihlalo sakho sobukhosi. Ngiyakuthokoza ngokuba abantu baphenduke beze eqinisweni, bagcwalise ukukhona bakho. Siyayinikela imizimba yethu ube umhlatshelo ophilileyo noyiphunga elimnandi. Enza indlela uNkulunkulu kuba laba abazwayo izwi benze isinqumo, bamkele uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi, baze bamngene emanzini, bamkele ukuphila okuphakade ngegama likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi manje naphakade. Amen. Kulabo abazwile intshumayelo abafisa ukuxhumana nathi, babhabhadiswe egameni likaJesu Kristu,
imininingwane sishiyile iqala lentshumayelo, imininingwane sishiyile kulabo ababukele komabonakude nababukele ku YouTube. uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Size sibuye sixhumane uNkulunkulu esigcinile manje naphakade. Amen.